Lena-ke inoveli yethu eseyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-22 Season 1. Kusekuseni, kodwa ilanga seliphumile. uSakhile noNqoba sebevukile balungiselela ukuya esabatheni njengoba kuwusuku lwesabatha nje. Bathe bengaqeda babe sebethatha izingane zakwabo ezincane njengenhlalayenza sebelibangise khona esabatheni. Khona kwakulibanga elithi libe lide, kodwa njengoba babehamba bebaningana, indlela babengayizwa sidalo. Indlela yabidlula ngakubo kwaNobuhle, yize kwakungaveli ngasemgaqweni ababezohamba ngawo, kodwa kwakungathathi ngisho imizuzwana emihlanu ukufika kuwo lowo mgwaqo. Bude buduze nalo mgwaqo kunesitolo okuyisi iningi labantu elakhele kule ndawo elithenga kusona. Endleleni lapha uNqoba noSakhile bahamba bezixoxela ngezindaba zenkolo bengazinakwazi ngokunye okungahle kube izinkinga okubalwa kuzo indaba kaSakhile noNobuhle. Kwase kuyisiko kuba ungakhulumi ngezinto ezihlonzwa njengesono nokuphambana nomthetho uma ngabe beye esabatheni, njengokukhuluma ngomathandana babo, izinto eziwungcola komhlaba nokunye nokunye. Bathe bengaqhamukela ngakubo kwaNobuhle bude buduze nendayini, qhamthushu uNobuhle hamba nomunye wedadewabo beye esitolo. Abuza umbuzo uNqoba kuSakhile ngale nkulumo abayikhulumayo. Luthi impendulo kuSakhile. Aphinda abuza uNqoba. Kulokhu-ke ambuka emehlweni, alamela ukuthi lo muntu ayakhuluma naye akasamnakile, kodwa kukhona la amehlo akhe asegxile khona. Athi ume walandela amehlo akhe ngokubuka la abuka khona, kuvele kumcacela ukuthi ubani lo sevele watshontsha umqondo womne wabo. Zalo, hayi namuhla bafu. Asambe nje siye esontweni, uyazi nawe ukuthi umthetho awuvumi. Uyenqaba bafu, unqaba wona umthetho, asambe nje zalo, uzobuya umbone umakotwa kwakho. uNqoba ngohleko oluncane ezama ukukhalima umne wabo. Kwakuyizeke lokhu ukuzama kwaNqoba ukukhalima umne wabo njengoba uthando ngoNobuhle lwalibhala emehlweni, kanjalo nakuyena uNobuhle. Wathi ngambona nje uSakhile kwayiso leso, sebedumelene ngey'nhlamu zamehlo eside isikhathi lesi wena owabona komabonakude. Azamnyakazisa uNqoba umne wabo. Bafo, asahambe ndoda. Hawu, yini kanti manje? Usufuna ukufika ulambathe esontweni abakithi sebekuhlamukile ngenxa yesiketi? Hayi zalo, asambeni bafo. Uzombona ubuya lo muntu. Futhi-ke kungakubo la, uyazi nawe lokho kusho ukuthini. uNqoba ekhulumela phansi engafuni ukunyusa izwi ngoba ebalekela ukuthi uNobuhle angamuzwa. Ngiyakuzwa zalo, ukuthi nje umuntu wesifazane wehlukile manje, kodwa-ke lungene zala sambeni. uSakhile ephendula. Ngaleyo nkathi usho ngomlomo nje kuphela, kodwa unyawo luyala ukulandela olunye emva kolunye. Hayi bafu, musu kulawulwa imizwa nangesikhathi esingesihle. Akusona isikhathi somathandana lesi. Asambeni mntakamama, khumbula phela ukuthi sihamba nezingane la. Asambeni bafu. uNqoba eshe emdonsa ngengalo, amlandela uSakhile, kodwa amehlo engasukile kuNobuhle. Baze bahleka uNobuhle nodadewabo. Bathi bengafika ngakubo ebese bingelela uNqoba. Awu, sabona abantu abakhethekile osukwini, oluvele likhethekile nje namuhla. Ninjani, niyaphila kodwa? Kubingelela uNqoba. Cha, siyaphila bakithi, singezwa kini. Baphile bobabili uNqoba noSakhile. Maqeda bika ukuhamba kwesikhathi nokuphuthuma uNqoba. Ebese evalelisa ebika indlela esaqhubeka nokumdonsa ngesandla umne wabo. Kufanele ngenze isiqiniseko sokuthi ngiyambona ukaNgonezi kungekudala. Akukwazi phela ukuthi singaba abantu abathandanayo kodwa bangabonani. Yabona-ke manje, sengomane ngilitheze linenkume. uSakhile ekhuluma ngenhliziyo amagama engawaphimisile, njengoba beqhubeka nendlela ebheke esabatheni. Ekubuyeni kwabesontweni, wathi engafika ekhaya nje uSakhile washayela uNobuhle ucingo, wakhuluma eside isikhathi lesi, wabuye esecela umne wabo amuphe indlela. Bafu, yazi phela nginesicelo la. Manje uNobuhle lo kaNgonezi bakithi ufuna ukungivakashela kusasa lokho kusayo khona la endlini. Manje bengicela phela ubafu alokhuze, yabo. uSakhile ngokuzincengela. Hayi bosalo, niqinisekile ngalesinqumeni esithathayo noNobuhle? Ayizukunifaka enkingeni kodwa leyo nto leyo. Kubuza uNqoba ngokumangala.
Hhayi, khululeka bafu. Le sizoyenza ngobuchule nobuyolinco obuzokwenza ukuthi kungabikho ngisho into encane le ezosolisa. Inkinga yebafu ukuthi akazi ukufika emini, kodwa-ke besikhulumela ukuthi uzofika ebusuku, yabo. Kuqhuba usakhi ebusuku? Hhayi bo ndoda, nadla magalane kanjena indaba. Senigagangemela ngempela-ke phela manje. Akukapheli ngisho inyanga le nithandana kodwa senihlela ukubonana ngobumnyama. Okunye-ke futhi awuphinde ungichazele la. Uma uthi wena kwenzeka lo muntu wakhe efika la uzofika ebusuku, uthi mina angilalephi hlampe ngilale esibayeni sey'mbuzi. Kubuza unqoba ngohlelo.